mina bhuti wami ngizoqala ekuqaleni. Okay. Because ngazalelwe eStanderton, I was raised there, but then when I was in grade 9 grade 8 going to grade 9 abazali bami decide ukuthi we are going to move to Johannesburg for better opportunities. But little did we know ukuthi that's where our troubles were going to begin, because sathi uma simuva ubaba wayebusekile wathenga iplazi. Kule plazi leli kukhona imizi ekwakuhlala khona abamhlophe, safika ke sahlala kuleyo mizi. Kanti kule plazi leli abamhlophe bayabhoka. Okay. Sasingalali bhuti wami ebusuku, kuyavunguza ebusuku, ipoko ziyalwa zithi nifunani la. Kusuka lapho kukhona nje ipoko zayifika ebusuku ziqhonsula wami ngempama. Mawami akanaphisi ekhaya yonke into yavodloka, ipoko zivodloza kwamakhabethe, zivodloza kwama wardrobe, ayikho into elungayo bhuti wami. Financially everything is in distress. Kunemfuyo ekhaya, mayizala imfuyo kuyafa. Ibusiness ayilungi, imoto my father ayikho imoto wayenganayo, Mercedes so Hilux kodwa zonke ziphukile. Ngenxa yale moya yayigcwele kuleli ekhaya. So ukusindiswa kwami kwasuka lapho, ngoba kwase uzanywe konke, ekhona amadlozi ebizwa amadlozi ekhaya, kodwa kukho kulungayo kuyasifanele. Until one day uma wami wezwa ngabazalwane base Orange Farm ukuthi bakhona abazalwane abakhulekayo baqosha imimoya, bakhona abazalwane abakhulekayo isimo sishintshe. Waya khona the next day ngempela abazalwane bafika qathatha bezokhuleka ekhaya lami. Ngokutshela ukuthi kwakhulekwa Buthabane, kwakhulekwa. That same day ipoko Buthabane zathutha zahamba aziphindange zabuya till today. Wow. Siqoshiwe. Wow. So that is the day la engasindiswa khona, because into engayithanda ngalabazalwane ukuthi abafika ngakuphela bazoqosha nje imimoya, kodwa bafika bazosipha uJesu esesophila ngaye kulela khaya. So bathi mabefika babafakaza abazalwane ngoJesu omgcinayo umuntu omusha. Mangibabuka labantu abasha ngiyabona ukuthi baze phabahle labantu abasha, yaze ngathi abaphili kulomhlaba lo ngiphila kuwo. Uma befakaza ukuthi nje uJesu ayikho into angabenzeli yona, ukuthi uJesu uyabagcina, ukuthi bane peace banenjabulo, ngabona ukuthi nami ngiyayifuna lento lena, ngoba ngase sengiqala ngenza izinto ezibhedayo bhuti wami, sengiqalile sengiqala sengena emijolweni, ngoba umuntu omusha inkinga yakhe umjolo. Sengiqale sengena emijolweni, sengibeka ithemba lami emfaneni, sesikhohlisene nomfana ukuthi hayi siyofa silahlane kubusika matric. Madoda. Ayikho into siyofa silahlane ngayo, usathane nje owayesefuna ukuyibamba impilo yami, kodwa kwathi ngalelo langa ngizwa abazalwane befakaza, ngathi nami ngiyamkhetha lo Jesu. Ngaphakamisa isandla ngathi lo nkulunkulu lo engiubona kulabantu abasha ngifuna ukuhamba naye nami. And that was the day uNkulunkulu eqala ukuhamba naye. Because kwathi uma sengimkhethile Buthabane ngambona uNkulunkulu showing up in my life, and it was the hand of God that cannot be disputed at that point in time, because njengoba ngichazile ukuthi izinto kwakukubi ekhaya because of yonke lemimoya yayihlasele, ngangazi ukuthi next year ngiyofunda ngani, because ngiku matric and I don't know what my plan is next year, because financially we didn't have sufficient amount, because eVarsity it's 100 to 150,000 per year. Iskolo, my tuition and everything. So that evening, kwakuyi Saturday, I'll never forget. Bafika abazalwane bakhuleka bathi uma behamba at that point it was 6 o'clock in the evening. Akekho umuntu eso officeini. There's no one that should be in the office on a Saturday at 6 o'clock in the evening. But that day mina ngathola i-call 6 o'clock on a Saturday in the evening. Kufona Ithuthuka bursary fund, ithi sisi we are offering you a bursary, full bursary ukuthi uyofunda for your full 4 years of chartered accounting at the university. So that was the day ngibona ukuthi that was God's hand ukuthi ngempela uNkulunkulu uyoba nami, because they offered ukuthi bayobhadala i-tuition, babhadale iresi, babhadala ama-textbooks, baze banginikeze nemali ukuthi ngizidlele nje ngize ngithole ne-extra. And that was just God. So that's when I knew bhuti wami ukuthi kufanele ukuthi ngumthokozise lo Nkulunkulu owenza imangaliso ezingaka. Ngathi ke uma sengihamba bhuti wami sengifika ke eVarsity,
hayi laphaya iSodom noGomora. Laphayana abanye bathi kaMbhede ziyajika because ayikho inhlobo yesono ongeke uzuyithole kuleya ndawo. Uma ufika kuleya ndawo unganayo igrounding kaJesu, usathana uzofika kugwinye laphayana. Uzofika agwinye ngazo zonke izono. Uma uheheka utshwala uzobuthola utshwala laphayana, futhi usathana uzofika kubophe ngamaketanga ngotshwala ukuthi wena nje ungaphumeleli ngoba sobambekile kulesono sotshwala. Uma uthanda umgruvo uzowuthola umgruvo, uzoba intombazane nje ewuluvanzi nje, intombazane nje edlalwa abafana, elaqazwa abafana emaklabini ngoba uthanda umgruvo, uthanda izinto. Uma uthanda imali nama bless akhona, akulindile nawo ama-bless azokugravaza ngoba uthanda imali, ngoba uthanda izinto, qeda lapha kulaqase kanjalo akushiye nezifo. Manje bhuti wami kuleya ndawo ngabona ukuthi ngathola umusa ukuthi ngiye eVarsity ngithe ngithola uJesu, ngoba laphayana umntwana uyahamba bhuti, abazali bakuthume bathi hamba uyofunda ubuye uzosiza ekhaya. Afike usisi, afike laphayana ayozenza umfazi, akhohle ukuthi uthunyelwe ukuthi azofunda yena la. Afika naka izinto zama boyfriend, afike naka abafana, afika yoba isigqila sendoda emncane, efike esezenza umfazi, esenza ama washing, kuyaphekwa khona laphaya. Lapha bakhiphanga ngisho inkukhu bhuti wami, ngisho ichwane lechwane, kodwa wena soyawasha, soyapheka, sowenzani. Ubhizi yena, ubhizi futhi emaVarsity utshela abanye yatanda, wena ulibele ukwenza ama washing la. Manje bhuti wami, uma unganawo uJesu, uma ungagcwaliswanga ngomoya oyingcwele, uzohamba kabuhlungu kuleya ndawo ngoba uyoba isigqila sika Sathane. Manje ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngafika lapha sengumkhethile lo Jesu. Ngafika lapha sengikhethile ingadla, sengumkhethile uMadida okufundisayo ukuthi uma umuntu omusha wenza kanjani, uhlala kanjani, usiphatha kanjani, ngoba kufanele ukwazi ukuziphatha kuleya ndawo bhuti wami. Ngikutshela ukuthi ngafunda bhuti wami, ngafunda i-bachelor's degree yami, ngaze ngayoqeda ngisho i-postgraduate diploma yami. Akekho noyedwa umfana ongathi uyawazi lo mzimba wami. Sure. Ngoba uthi uJesu lo mzimba uyithempeli lakhe. Manje kufanele ugcine ube ngcwele, usigade ukuthi uhamba kanjani endleleni lapho uyombona uNkulunkulu ekuphumelelisa, ekubusisa, ekwenzela konke ngoba uyalihlonipha izwi lakhe, ngoba uyawuhlonipha umyalo wakhe. Ngoba manje sesamantombazane ukuthi nje sekuthiwa hayi Jolani ube ne boyfriend eyodwa nje, hayi nazane asazana sihlangane asithintane asagana sikabulani, awusondele esonweni, uyabaleka isono, uyasibalekela bhuti wami. Hayi ngangibaleka eVarsity bhuti wami, ngangibaleka ingakho khona phesheya